celebrate. Celebrate. I think one is puzzo ngapha. Okay. Yo. But in the car, But I think I can do better than that. Oh, my daughter. Oh, start. Oh, Nandi Bento. Never was a man. Shame. Baby. Oh, Baba. Usubuyile. Bengakokulindeleki bengithi uzofika kule mpela sonto elandelayo. Kodwa ke ngoba usukhona bengithi ngilungisa isidlo sakusidlo. Ngicabanga ukuthi ngisale senginezezela ukuthi sizokwazi ukunela sobabili. Ngiyathokoza ukubona nkosikazi. Bezinjani nje izinto njengoba bengekho? Ay, ngisale kahle kakhulu baba. Kanti futhi nomakhelwane bethu bebehlala ngokuzongibheka njalo. Benza nesiqiniseko sokuthi ngiphephile ngaso sonke isikhathi. Ngabe wena baba uhambe kanjani? Uhamba nami right nkosikazi. Kodwa ke ngaphambi kokuba sikhulume into eziningi noma senze okunye. Kunengxoxo nje ngifuna ukuthi sikhulume mina nawe eqondana nathi sobabili. Oh, hayi. Akunankinga baba. Ngingabe ngikwenzela into? Akhuleka nkosikazi into encane nje. Nkosikazi njoba wazi ukuthi mina nawe siyasogola ukuthola ingane. Kanti bengingacela naphambilini ukuthi kunganjani ngithatha unkosikazi wesibili. Kuzakwazi ukuthi angitholele ingane. Kodwa baba Ngisakhuluma. Kwenzekile ke nkosikazi. Kwaba ukuthi ngihlangana nentombazana. Ngicela uthando, yanginikeza uthando. Kwase kuyenzeka ke ngicela umshado. Sase sishada ke. Ngikhuluma nje nawe nkosikazi. Ukhulelwe. Mina sengikhathele ukulinda emotweni. Somjelile. Ngitshenje ngathi ngilinde emotweni ngizoza ngikulanda. Yini manje kwenza usho? Nyazi baby, mara ngikhathele kunini ngilindile. Uye lo? Hayi yacaca ukuthi nje uyidinga i-upgrade. What a joke. Ntombi. Uyeke unkosikazi bengitshela ngayo wesibili la. Ushamen. Shamen. Uye kusisi wakho la. Ngiyazi ukuthi ubani mara wawusisi wami. Ingoba phela nobabili makhosikazi wami. Kufanele nazane nithandane. Okay, whatever baby. Nkosikazi. Ngiyazi lento yokuqeda ukizwa inzima fowani. Ubungayilindelanga futhi. Kodwa bengicela ukuthi inkulumo yonke siyiqedelele kusasa. Nginesicelo ke esinye sokuthi usebenzise igumbi elincane. Mina no Shamin sebenzisa main bedroom. Baby. Naleli bedroom ngizodinga nje because ngimpahla eziningi kabi, so I need the extra room please. Bengicela nkosikazi ukuthi uthathe ezinye impahla zakho uzimuvele egarage.
kuze azokwazi ukufaka inxanye yakhe. Good. Nombhedo ngizodinga baby phela wena ebusuku uyakhona so nje ngidinga ukuba comfortable so that's nje mangifuna nje ngami ngolala ngale. Nkosikazi. Bengicela ukuthi ulale egarage. Kodwa baba nginambhede laphayana. Ngicela uthathe isponge usebenzise sona okwamanje. Sobona nje emalanga naza sithola kanjani silungisa kanjani. Baby mina sengikhathele manje. Cela ngikhombe ukuthi uzolala lapha. Plus I can't wait to rock you later. I hope nje lo mbhedo o strong. Thank you, baby. Baby, that was great, eh? Hi, now baby, energy ingaka. Yini ngiphuzela imbiza namhlanje? Mina nembiza. Mina ngithiger mina. Ngitshelile muzana masiza la ndleleni ukuthi uma sifika nje ekhaya ngiyokubonisa amafilm, ngiyokubonisa imlingo mina. Bona inkanyezi. Hayi inkanyezi ngiyibonile sando sami into engikhathele. Okay. Big man. Ngicela sana sami. Ngicela ukuthi untombi man ube nomusa kuye. Mthathe njengosisi wakho. Umthanda. Ngiyazi ukuthi mhlambe wena ungakuthatha ngendlela but lesicela ukuthi untombi mangabe nina nithathana njengomndeni la ikulendlu kuzoba nokuthula. Cela nje wena ukuthula ene lento untombi angayilindela ifike nje ngebhomu kuye. So imthusile naye. Bengicela sana sami ukuthi ngenzele nje leyo favor ukuthi untombi umthathe njengosisi wakho. Ngiyacela be. Baby yazi mina umuntu oyithwele la ekhaya. Futhi yimi yokuzalela ingane. Wayile ubuzihlupha nje ngale yanyumba leya. Futhi untombi wena umshadanga. Uthi wena uhambe wawumlobola usho lutho lokho. Phela mina nawe sishade home affairs ngathi yakukhohlwa lokho. Nje mina untombi mangibona nje ngibona isisebenzisa lo ekhaya nje ufana nje ngo-auntie nje la ekhaya. Lele. Ukuthi untombi akakwazi ukuthola ingane. Uyabona umuzi nje obumile lo. Kungenxa yentombi. So wena kuyokusiza ukuthi untombi umthatha njengosisi wakho nobabili la kulomshado ni responsibility yami. So into ozongenzela yona ukuthi uhloniphe untombi naye uzokuhlonipha back. Uma bekunjalo kufuna ngithi ngiqinise umthetho. Uyangizwa? Aqinisa umthetho. Kahle phakathi nontombi like uba no important. Lale. Yimi indoda la. Wena umfazi. Kuyokusiza ukuthi yonke into ephuma ngalomlomo lo kube yizwi lokugcina. Uyangizothi ngithini? Uthi indoda usiyindoda nje ngendawo mina. Into engitshela yona ukuthi untombi angeke ngimhloniphe, untombi ungaphansi kwami. Nje untombi mangimbona nje mina ngibona uanti ocleana kula endlini. Uthini? Ngathi angizwanga kahle, ngikuzwela kude. Uthi kwenze njani awuphinde? Baby. Baby, Joe, mawuli bungistress, adingani ya stresseka, orini ufuna ngibe ne-miscarriage. Baby, angisho njalo, mina into bengizama ukisho nje ukuthi wena nontombi nibe uyabona. Orini awusayifuni le ngane. Kanjani baby? Uyazi ukuthi ngiyifuna ingane. Kahle kahle ingane. Phela kwazi ukuthi ungahlala ngabe nendlalifa baby. Ngiyacela sana ekhaya. Baby ungangibambi.
Ngibambi baby, ngiphi space. Baba, Nkulunkulu wami. Mangabe ngilahle wena. Angazi ukuthi yini kumele ngiyenze. Ngiyazibuza ukuthi ngani uvumela ubuhlungu omngaka empilweni yami. Wena baba, unginika isibusiso salomshado kodwa ngiyahlukumezeka. Uthule. Mathonga. Bokhokho nani bomkhulu. Lesi siphiwo eningithwese sona aniboni ngathi singaphezulu kwamandla ami manje. Aniboni ukuthi siyangilahlekisela ngakho konke esenginakho. Niyazi ukuthi umnyeni wami ngimthanda kangakanani, niyazi ukuthi le ntombazane ifikile. Ayimlungele nakancane. Niyabona ukuthi usathana uqobo. Nenhliziyo embi nomoya omubi. Kepha niyivumela ukuthi ngene ekhaya lami ngobani? Kungani ninganginika amandla anele okulwisana nalesi simo? Ngiyanxusa ukuthi nibe nami. Ngiyanxusa ukuthi ningiphe amandla. Ngiyanxusa futhi ukuthi nimvikele kwayena uDerek uqobo. Ngoba akazazi ukuthi wenzani futhi akaboni ukuthi ukusifaka kwini. Cela ningenze ngibe ukukhanya nendlela yakhe yeqiniso. Wenzani? Yenza lo baba itiyo. Ukucelile. Cha. Manje ulenzelani? Into engijwayele ukuyenza njalo uma evuka ekuseni. Ufuna ufaka imithi yakho? Kanti ngicama. Umuthi nje ngokusebenzisa isitolo. Namanga wena futhi angikuthembi. Ngiyazi nina amantombazane asemakhaya niyithanda kabi imithi. Mina ngiyazi ukuthi uyangizonda futhi unomona ngoba mina ngiyithwele wena uyinyumba wena. Hayi, angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Lalela la sisu, umsebenzi wakho la kule kitchen lesophelile ne. Akunati ozolenza, akunakudla ozokupheka la. Yonke le dodi lesemakhaya boyiphekele indoda yami sekuphelile. Sese upgrade manje. Sesiyodla amalasagna, siyodla seafood amapasta. Do you understand? Manje wena uzobupheka konke lokho? Mina pheka. Yacaca ukuthi uphume emakhaya wena uyazi uba eats. Nkosikazi. Hayi. Ngikhona njani? Yonke into right. Ngihamba kahle. Ngizobana nami ngisaphuthwa nomsebenzi. Okay. Khona. Sale kahle. Usheshe ubuye bebe. Ngiphinde futhi namhlanje ebusuku. La wena. This house is not big enough for the both of us. So now maruza masha wala ekhaya. Wena uhlala egarage ngifuna ukulona ukubona ukuphithizela la ugcwele la endlini. Ene kwesibili
Ekuseni kugeze iyami indoda kuqala, kulandele mina wena uzageza ngamanzi abantu akufuthi anginandaba nalokho. Mawudinga ukukhuluma nomyeni wami, uzomthumela imessage angizwa. Ngalibutheleka lana nje masihleli senze quality time. I hope ngiyazwakala. Ntombi, yini manje kwezothi uzamsebenza? Kodwa wazi kahle masukuthi ngathi mina before uzala kumele uthi ungifonele. Mhlambe seyisukile kuwena Shameni. Susumsindo manje lapha endle. Buka nginaso isikhathi salento leyo manje. Kumele ngisubmite lezi zinto lezi before kuphele i-hour. Baba, uyenza kanjani kodwa into ebuhlungu kanje emshadweni wethu? Letha kanjani umunye umuntu osifazane empilweni zethu nasendlini yethu? Kodwa wazi kahle ukuthi ngiyenzele lento angithi. Kodwa baba uyazi ukuthi kungani bengingakwazi ukukunika umntwana sonke lesikhathi. Uyazi ukuthi bekufanele ukuthi ngilungise izinto zabaphansi kuqala. Sikhulumile wangithembisa ukuthi bengabe ubuye soyilungisa yonke lento. Mina ngilungisa. Anginaso isikhathi mina salento yakho kuloku ubhizi usola uthi ngamadlozi kwathini. Anginaso isikhathi leso mina. Yini into engizoyilungisa lapha? Umsangano nje leyo. Baba kuwona umsangano lona. Uyazi ukuthi ukuze ngikwazi ukuthi ngikutholele umntwana kufanele ukuthi ngilandele yonke imlalelo yabaphansi. Ngenze konke lokho abakufunayo kumina. Ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke ke ngiqala uhambo lami lokuyothwasa. Bese ngiyakwazi ukuthi ngikunikeze le ndodana eyigugu kangaka kuwena. Yazi mina Ntombi into engikuyo la ukuthi ngifuna indodana ezobheka umuzi wami, ibheka izinto zami uma ngingasekho emhlabeni. Ngiyayifuna indlalifa Ntombi. So, uShameni ke uzithwele yona indlalifa le ngiyidingayo mina. Kodwa baba lo muntu osifazana akalungile. Akalungile neze, unomoya ongcolile, unenhliziyo embi. Usathane nje uqobo lwakhe. Yazi ke lo muntu othi wena akalungile. Uyena kanye kophethe ingane yami. Uyophethe indlalifa. Kodwa baba uyazi ukuthi nami ngizame konke. Angimananga nje ngahluleka ukuthi wena baba hluleka ukungiphekezelela ube nami kulolu hambo. Sikhuluma nje ngabe bawukhona. Ngabe njengamanje ngisendleleni ngilungiselela ukuthi ngikutholele le ndodana yakho. Ngiyazenzana. Hamba uye le la uyakhona kuleyo msangano wakho amadlozi ohlezi ukhuluma ngawo. Ucede bese siyabona ukuthi lento okhuluma ngayo izokwenzeka na. Baba uyisho kanjani leyo nto leyo kumina? Ukhohle wena ukuthi ngumkakho. Ukhohle ukuthi wangikhokhela ilobola baba. Ilobola. Ngilikhiphile. Lenzeni ilobola? 24 year girl. Ohluleka ukuthola umntwana. 24 girl, iye girl okwazi ukuthi athena no mina amadlozi kwathini. Bheka nje manje ukuthi ugcoka kanjani.
ugqoka amaroko uyalengisa nje ngathi sisalukaze ngingasasithola yazi ukuthi wena wayengekho umfana wayengakufuni la ndaweni kodwa wakhetha ukwenzana amadlozi athi ngigqoke amaroko amadlozi athi ngenze yiyo lento ofuna ukuzibona uyiyo mina ngimele lo msangano Yes baba bengithi wena uzongeseka bengithi wena uzoba nami kulo lonke lo hambo bengithembele kuwena baba ngoba nawe unemoya mina imoya uyazi dala ngitshela ntombi ukuthi angizwisisani nalento okhuluma ngayo mina angifuni uphinde ukhulume ngalento le mina ngihambisana nento zamadlozi uyangizothi ngithini kuwe kodwa baba zonke impawu nazo udinga ukugezwa nje futhi Ntombi ngizok hamba ekhaya Yini, are you stupid? Or maybe you don't understand English. I said complex number 10. I still don't have my order. It's been over 2 hours now. Do you want me to call your manager? If I have to call you back again, you're going to get in trouble. Stupid delivery. Malingo nyakazi. Ngokwanyakaza ngokubulala. Okwakho nje ukuthi singene la endlini. Bese ngikhombisa the sexy boy of yours. Oh, Sana-san. How are you? Baby, how are you? Kumbula. Yo, Sana-san. Nami ngikhumbule ma. Kanti ke futhi nalinto esiqeda ukuyenza. Bengikhumbule. Kodwa ke iyodwa into engihlangisayo ukuthi angiyitholi ngedwa lento. Khona umunye uyitholayo. Baby, awehlise kancane umona phela. Phela baby yazi nje ukuthi this is just our side hustle. Mina nje ngiyitholela isididisi sendoda, ngiyamshada bese ngiyamdivorce bese mina nawe sithatha imali. Awu baby siyasebenza lana relax. Usakhuluma nje. How far is iplan yethu? Wow, kwamanje singatholile amaphepha wendlu and then lomlisa lo ngisebenzisana naye ubhizi ngeimali zakhe lezi asenkampani lebe yasebenza kiyo. So nje maduzane nyana, maybe after like 2 months imali zabe seyingenele account wena Sana-san. Baby. Sikhuluma ngamali nda. 800,000 rand. 8. Hayi bo Sana-san. Phela ngale mali sizovuka sithando. Sesivukile baby. Anyways, asike lokukhuluma kakhulu baby, angiphinde kokugcina phela ngizokukhumbula uma uhamba baby. Sithando.
I hope ukuthi le ndoda ayifaka amazipho la kuwena. Ngoma ngenjalo ngengigcine ngokuthatha imali yayo. Ngizoyibulala. Baby, ngitshela ukuthi yehlisa kancane umona. Phela le ndoda la last in 5 minutes nje, he's nothing compared to you. Hi Ntombi, mamela man ngicela ukukhuluma nawe kancane. Ngiyazi mangifika lana azange ngiphathe kahle. And that was wrong of me. So bengithi nje ngicela ukuxolisa and nafuthi lento oyibonile ngapha endlini nje bekuyiphutha nje. So bengithi mhlambe since we starting over singamtshela ubaba ngoba sizomosha masimtshela. Hey. Ngiyaxolisa kodwa ubaba kuzomela yazi le ndaba. Hawu Ntombi, ukhumbule ukuthi phela ngiyithwele sakhumuzi lana. So mangamtshela nje yonke lento leni izomoshela. So let's start over sisters. Ay. Fanele ngimtshele ubaba. Kahle kahle wena uyislima wena ne? Uyislima wena uzoyisola. You've just made the biggest mistake of your life. Ulibambe lingashoni Kelly. Stupid farm girl. I'll show you. You don't know who I am. Yini manje? Ungishayile uNtombi wankatshela nesiswini. Ungishayile uNtombi mhlawumbe ukubulalela ingane. Ungishayile uNtombi ungishayile. Asam Ntombi. Ayazi badlala ngathi impela la. Mara yazi mara Kim Kardashian impilo bayiphila ko, but it's a nice bag yazi. Ngathi ungangithengela le bag lena baby. Yeah, I don't sizibona ko la TV. Mara bahle yazi.
Yenza njani? Wena umzimba wakho nje uhlezi njalo awunamo noma ngithi impawu nje ezikhomba ukuthi mhlawumbe uzithwele khona umuntu okhona awujebi angiboni nje ngesisa sikhulu kwenziwa yini Awubheka ngisho yazi ukuthi unomzimba omncane phela so sisho ngeke simele siveze kanjalo nje it takes time. Akwenzeki nje wena nangelilodwa langa mhlawumbe utholakala ukuthi ulingisela abantu abakhulelwe. Like ufuna izinto ezithize ube nama-cravings njengabantu angaze ngikuze nangelilodwa langa kwenziwa yini lokho ngoba phela abantu abakhulelwe ngiyazi ukuthi banokufuna lokho yana lokho. Umzimba kuyatshintsha uyasho ukuthi ukhulelwe. Sithando sami since yazi ulokhu ugula ulokuphatha ikhanda nje awusekho right lamalanga yazi. Okay. Nazo ngicabanga ukuthi kufuna ukuthi sihambe siyobona udoctor ukuze nami ngizokwazi ukubona ukuthi ingane sinesikhathi esinganani yini into okufuna siyenze uma kufuneka sithathe medication siyenzele ingane. Wena mangabe wena ufuna uya ka doctor ngaye lapha mina ngiyindawo ngisho ngiyakusho ukuthi ngiyithwele ngiright angiguli mina nje kuna doctor kumele ngimbone. Anyway so disturb ishow yami. This is the target date. Yebo, in black and white my love. Imali? Imali seyingenile accounting. Hayi be. Ukusho ukuthi ke sifukile baby. Baby sivuke we are rich. Hayi cha. I celebrate. I think khona isiphuzo ngapha. Okay. Yo. But into ekhala kahle le ndlela, eh? But I think I can do better than that. Oh my daughter. Sandra. Umnandi bento. Driver wenzakalani? Ubani wena? Shame. Baby. Wenza unenza Shameni we.
Yo, baby. Ngathi ufile lo muntu. Sisema bank card. Onke nama-documents. Konke okufunayo. Siphume siphele la. Ngophila. Asekhaya baba. Nkosikazi. Xolisa ngakonke ngikwenzile. Nangikwenzeka. Ngaze ngihlukumezile. Ngikhohliseka. Ngilumkolele. Kuzonke izinto ukuphatha kabi. Nokuphikisana namasiko. Ngakho. Ngihlezi ngithanda. Izenzo zami ezimbi ngicela ukuthi usikhohle noma ngekho lula. Kodwa nkosikazi mangangenzela lokho. Khululeka baba. Ngiyazi ukuthi into bayifisa nje enhlizweni yakho ukuthi ube nendodana. Ngakho-ke mina njengamanje ngikudinga ukuthi uqine ululame. Uthi nami angazi ngangilingwa yini. Thatha umuntu ngamletha la ngitshela ukuthi uzongipha indodana. Kanti umuntu ofuna ukuthi athathe into zami, thatha imali yami. Shintsha manje take lidwendlo. Ahlukumeze nawe futhi. Mangilethe usathana nje endlini. Ngasikhathazi ngakho konke lokho. Uzobhekana nakho mangabe usunamandla. Engakho njengamanje ngikudinga ukuthi ulale, uphumule, ukuze uzokwazi ukuthi ubhekane nayo yonke lento. Masululeme. Lalaki. Sikuphi la? Singena kanjani la? Now, baby. Kanjani? Now it's keep it like that. This is all your fault. Sikama umuntu kanjani? Yeah. Sanibona. Uthasa kancane. Ngiyathemba ukuthi ke ngihleli kahle lapho. Ngoba nje kusazobe ikhayeleni leli. Isikhathi eside. Ngakho ke kuzomela niqale nje ukunethezeka. Kuze kube ukuthi ngiyawushintsha umqondo wami. Nakhona ukuthi ngizowushintsha. Kanjani? Umuntu wakho lo. Ungazani umuntu nje. Ngiyaxolisa